Hey bafana bakithi nanentombi zakithi, uma ufuna ukukhula olamukela ushintsho. There is a quote by Socrates ethi, "The secret of change is to focus all your energy not on fighting the old, but on building the new." Ithi lento imfihlo ngoshintsho ukuthi ubheke ngakho konke onakho, hayi ekulweni izinto esezidlule, but ekwenzeni izinto ezintsha. Ngeke ngiyibuke lento mangi-analyze nje indaba enkulu media mina ukuthi indaba enkulu media mhla iqala ngoJuly 2023 iqala indaba enkulu media. Sasingena camera thina. Sasingena lutho. Sithatha nama-video abantu siyipostela nje sirepostela nje kuyileyo nto nje ukuthi sihambisa lezo zindaba lezo. But with time sasesitshelwa base beyareporta ama-video masiwaposta bathi sintshontsha ama-video abo sipromote ipage lezi ngama-video abo basireporta sasesayeka ukuposta ama-video beshuthwa abantu. Sazitholela nje ifoni eyayibhedela ngaleso sikhathi. Sathi okay sizoshutha ngefoni sizame ukuthi sishuthe i-content original, authentic, sipost. And then sakwenza lokho. Mase siyipostile i-content le original futhi authentic. Kwahamba isikhathi kwase kwathiwa singashuthi ngefoni, kwathiwa sivale nje indaba yokushutha ngefoni. Kwasiphoqa ukuthi sithole ikhamera. Sayithola ikhamera. Sashutha ngekhamera kwase kwenzeka kokwenzeka. Sasesibuka sowenze njani njoba kunje. Sasesithepha into the new market. Kushutha imicimbi yabantu. Sizama ukubranch outside of church. Sishuthe nje izinto nje as outside of church. Yes, we still growing in that aspect. Asikago tap deeply into that. But you can tell that we're trying. Siyaphanda man. Ngiyayithanda le quote le ya Socrates ethi, "The secret of change is to focus all your energy not on fighting the old but on building the new." Ngiyibuka nje la kwindaba enkulu ukuthi saqala sireposta ama-video abantu, sahamba sathenga ifoni, sablock ifoni, sathenga ikhamera.